Well, 12 minutes to the golden hour. 12 minutes to the golden hour. Imzuzu ilishumi nambili ngaphambi kwamafunda hour. Bonke abasuke befuna ukungikhotha, bonke abasuke befuna ukungilalela, bonke abafuna ukungotha, bonke abafuna wema. Bavele balinde 11. Sabana wehlengu wempofu, uyaphila we-Primrose ufundi kaMajono. Gijima phezu kaThokozani lapha, uthi ngikhumbule ekhaya. Uyaphila we-Lucky uSheriff laphana umfoka MTN. Kona nosaziso Morris wakaMpanza, uLawrence wakantulu uthi madoda ngiyakudinga wemavundla ngiyakudinga. Silive kwipage lami lika-Facebook Mavundla Media Experience. Indaba yesingisi nje angiyisebenzi yabona-ke uma kuyi-Wednesday ngichema isidana, ngichema nje isidana ningixolela anginakwazi nje ukukhuluma isingisi namhlanje. Uyaphila uphatha umjovo umfowambatha lapha enqoshi. Ngilandelwa umjovo. Ngiyanolunga lapho umfokamasuku. Uyaphila webantu bandile. Siphethe noSiyala phela. Uthi sakaza Vundla sayibona. Kodwa noSiphiwe Maziya lapha. Sabona wembuso umfoshoza phela. Umbali qobe nalo uthando ngiyabona la umehlo ngiyabona neyothando nenhliziyo. Hey, mo 11 o'clock nguphathele enye inkinga. Ngicabanga ukuthi uyayibona inkinga enguphathele noJojo uthi mbo, uyayibona nansi nawe. Hey, le nkinga enguphathele yona izokukhipha ngazi ini. Mama bafakanebo. Sabona wesizwe lapha noMpondo futhi Vundlazi kade silindile lapha umdala ngavele ngakhumbula ekhaya eBhamshela khuphuka sabona eBhamshela sabona ne-Applesbond yaphela kwamaphumulo baphela abantu kwaNgoli sabona neDlakathi baphela abantu eMvula lapho kwaMxhosa kuhamba kanjani Ngomngane wami lapho uXolani umfowampunga Mr Brown umnini wenye yama-driving school aphumelelayo ngohlobo olumangasayo lapha eSteve sabona wathi kuza siphelele nje lonke iLembe District Municipality kusukela eNdwedwe ufikelele wathi kuza uya kwamaphumulo uya lapha eMandeni eSundumbili sengikulindele ngabomvu weqeda ushibhelele hle uSipinhlahla kodwa noSakhile uSigananda uthi emva kwe-hour ngikhumbula umkami kodwa bhuti wami yazi kodwa wena uyindaba nje yokuqina kwethu sikhuphazela othotholwane uma sibona nisibambe kanjena-ke isintu webhuti yabonga weSakhile uSigananda lapha enkandla anguseluphi phakathi uZwide omkhulu ngaphela wenhlanhla kamuhle uNuz nolinde wakamkholazi uthi khuphuka Vundlazi ngikulalele ngila-Bergville exactly ngo-11 o'clock lalela sokwenzela elinye iqiniso esingakaze silenze uyabona uhlala uyitshela ukuthi senze iqiniso nje asikaze-ke silenze leli qiniso esizokwenzela lona ngo-11 o'clock sicrossa live to umsakazi Ukhozi FM uNongcebo uvukile uNodoli uMakaposi wakwaMakhenzi amzokolomo
lapha mfowethu Gumede. Siphethe somnandi onjengekekele nyosi. Stick sweet sengane. Fundazi ngihleli noZanele uthi ukuthanda kaqedi. Kusho usizwe laphana ubagatsheni. Sawona webaby girl, sawona weZanele. Welela bonke nje abangithandayo. Ngiphathele uLuyanda M. Awufuna ukwazi ukuthi uLuyanda M uNtswempu kanjani already usungavela ungene ku Instagram handle yakhe uthi nje Luyanda usearch uLuyanda M u-M u-EM yazana wenza one ungambona emncanyana nje ungambona ejulele nje isimanga azosigila lapha ulinde nje imic akakhulumi ke imic engayinikiwe akakhuluma ngathi lutho nje akakhuluma ufuna imic we bese kutshela indaba zakhe sabona wetennis umpasi uthi vula sesilinde wena nje mnewethu ana uthi awungijimisa wefundasi kusho unkosinathi lapho udla kude Angiyazizwa lezi insimbi ukuthi hayi zaphesheya kothukela naleyo. Unyanda lapho umdlalosi uthi wefundasi ukhuluma ke nomdlalosi la kwaMashu. Lo mfowethu obukhuluma naye mina esesitolo. Hawu hey. Umdlalosi lapha esitolo lapha. Yaphila lapha ekhoneni lapha. Awu ngiyabonga mfowethu ngijabulile Nyanda ephahla madlula. Ubona nje mfowethu. Siyabonga kakhulu bakithi uthande nisinikeza lona nje noma ayikho plus suke sidlula khona nathi sivele sithole sengathi siyabantu bangempela kanti umphethe unkosikazi kwade lapho makhulukhulu ubhungana uthi hey wemavunda sengijaha ukuzwa lo muntu ohlezi naye lapho bo thula wena ungilindeke ngizokwenzela elinye iqiniso Waphila wena okwanda sabona weSteve Makhaya khona noNgcobo lapha uManyuswa uSibe Vidima uthi khuphuka qeda ngilapha eSayimane kwesikagcumisa lalela Uthuthu waqinisa uthi wabavudla kodwa ubungaya kanje ngempela usibingelele la eMaresi mfowethu ushuthi sungaziziba nje ngempela kanjani eMaresi Sabona Mares, Sabona Tapan University of Technology Mares, Sabona Mangosut University of Technology Mares, Sabona UKZN Mares, Yapila Lapana Unizule Mares, Mapila Bante Coastal College Mares, kukhona abanye abalapha eThekwini College, kukhona abase Langen College, kukhona bakuphi ibaningi laba abantu abasemares wonke nje amares guys nalabo abayitshela ukuthi basemares kodwa bese makubo nani ngiyanibikelela nani semares phela ngesingane khona abantu uthola hayi phela noma ehlalela nje kwakhe kodwa uyafunda athi hayi seres lana seres ngifuna lethi sengibona amadolento bibhle lokhuza nethi amadolento angifuni lena ngifuna le amadolento yabo le netha amadolento khona letha amadolento yalelo lokhuza hawu hey nangu bafu yafowethu mana mawukhuluma emayikini mana awushaye futhi hayi angikuzwa ngizingoma nje kuphela ingoma ngiyayizwa yisi ya
hayi ziyashaya. Ikhumbule ekhaya wemngame wangifaka nina waziwa kukumncane eminyaka emingaka eminyaka emingaka waziwa kukumncane eminyaka emingaka Hamadola madulusha sebezonhleka abantu angiyeke umuntu ocabanga ukuthi ngisikhulu Hamadola madulusha sebezonhleka abantu Hamadola madulusha sebezonhleka abantu You know, Amadola madulusha. Khuluma lapho kanyo. Ase ngene emoyeni guys, ngene emoyeni man. Ngicela ningivumele ngene emoyeni. Hayi ngene emoyeni, yazi manje ezasemoyeni. Ah! Umaze ngibona amadoleto sabona wezanele Michael Kumbi sabona wezanele guys maneni ke sengiyangena manje ngicela ukufocus ngiseku exact level Semsazweni Ukhozi FM ngo-11 o'clock exactly sikuphathele uhlelo sicikoza ngosiba ohlelweni busuku obuhle next to me ngilindwa manje nabomfundisi ngilindwa ngechorus uqeda silungisana mavundla umavundla wesithathu sisuke sinaye usonkondlo esisuke sinaye kulona uhlelo kuyona ingosi sicikoza ngosiba khona ke umavundla ehambisana noLuyanda weqedas Makapos we makaposo yazi ukuthi ukhona ngiyakubona ulunguza lapho uza hayi azwane hayi ke ake sizama ukuthi silungise izinto zakuqedas kodwa yena ukhona kuba khona impela kade ngibona nalapho ke ku Instagram updateile nepage ake sizama ukuthi sixhumane naye masibuya hawo Jesus angizwakali guys angizwakali angizwakali mzokoloko Let's ngizwe Mzo Mzo Hello Bafo Tensholo Transakala Transakala Uyanda Mzo Mzo I'm on now. Mzo Makapos ngi-amutile yebo Nceba bayasithakatha
Awu. Kungenzeka nibasithakatha bakithi. Awu abazwani nenjabulo yethu. Abazwani. Wathi ngifonela umzo. Ngifonela umzo. Bafowami. Ya mfowethu. Angiyazi nje. Yabo ngalana it reads muted now kanti kade ngalesi sikhathi sitest out ubeka kahle. Vivel namanje lithi Yabona ufike uthi muted if it's muted himself bese iphinda futhi ithi muted. Yazi awuthi ngumvalo phinde ngiqale phansi. Yeah, I'll reconnect boy. Okay, sure. Reconnect. Reconnect. Okay, usa reconnect na. Yes, please. Awungicheck-ke manje bafu. Oh, nazo connected. Ya connect manje. Awukhulumeke uvela ungene uqala. Okay, ungcabe uzongibulisa Steve. Mzo. Ayisebenzi? Mavunda? Ya bafu. Vele ungisendela mfethu ama numbers. I'm sorry. Ayispan. Ayispan ne? Yeah, span. Uzorecite ngefone. Okay. Okay, yithi ngikuthumelela ama numbers ke mfethu, yithi ngikuthumelela ama numbers. Yithi ngikuthumelela ama numbers la ku WhatsApp ne? Yes, please. Okay, sure. Sorry. Ayakoloza. Yamkolozela balaleli. Ngathi ngicheck something la. Ithi number yakho elikhosana? 065 065 676 065 676 7742. Okay. Ayibazokufonela uzorecite ke ulanga ukhuluma nayo kushuthi ngiyayiqala lezo wenzeka namhlanje. Uzokufonela manje kanjani. Uzoyibamba futhi urecite efonini. Sisi live sambana nokhosini. Sizoke sizwa masibonti. Abantu baseNzansi bebenza kwenzeka ngonyaka ka2020. Ngihlola something la. Ngihlola something okugcina. Okay. Ngizame ukugcina bafo. Ukugcina. Bafo. Okay, mana konje nayo lomfonela futhi ngithi. Okay, kodwa akuphinde ungizame mzo ngathi ngazi ukuthi angazi endana. Uphinde ungizame ungicheck nje 1 1 2 1 2 1 1 1 1 1 Lord. Hayi, mfake bafu mfake khona ucingweni nginayo kodwa lo. Sure. Ulwanda uzokhuluma naye kanjani? Ngiyamfonela kalibani. Yazini. Hayi angazi akakhulume kulo lo lwami yabo. Alright, ke sharp. Yeah. Okay, vele ungene. Vele ngene ne.
Asibikelela abalaleli Ncebo, sibelela abalaleli mzokoloko emsazweni Ukhozi FM ohlelweni ubusuku obuhle kwingosi yethu ehlabahlose ngohlobo olumali sayo la sisuke sikhona sicikoza ngosipho siyaxolisa kakhulu intambo zethu ziyasigolozela ngaza bathakatha abanjani laba bakithi kodwa ke ephinaphi nje kubo bonke abantu esazi ukuthi ke babathandi bobuciko kwinkalo zonke osonkondlo ababhali beindatshana emfishane lolu suku lolwesithathu luye lube usuku olukhetheke kakhulu ikakhulukazi kulabo abathanda umkhakha wezenkondlo ngoba ngomsombuluko nangolwesibili sisuke sigxile nje kakhulu endabeni emfishane mhlawumbe nakuma novels bese kuthi kancane siphinde sibanikeza ama classes ambalwa lapha nalapha emthethweni nemigomo elandelayo mangabe ukuthi umuntu uyabhala kodwa ngolesithathu nje sakukhetha ukuthi ake sivele sinkondloze sibe poetic sikuphatheleke osonkondlo abavela cishe kuzo zonke izindlu zeinkondlo ezikhona poetry houses ezisabalele nesifundazwe siyayithola ke nezicelo kwesinye isikhathi evela kuyifundazwe ezingaphandle kweKwaZulu Natal la esisakha khona kuhlelo lokuthi esimeni sinjengalezo siyoqinisekisa kanjani ngoba inhloso ithi umsakazo Ukhozi ufika cishe indawo zonke kuyobaleka ukuthi nazo sifike kuzona but ke kwamanje njengoba uzokhumbula esikhathini esedlule kuphathelo sonkondlo abehlukahlukene abesifazane ngakuphathelo sonkondlo besilisa bahlukahlukene baningi bonke bakwenzela umsebenzi omuhle sibelele kulabo abasibukela live kwi-page lami lika Facebook Mavundla Media Experience nalabo futhi abasibukela live kwi-page lami lika Instagram Mavundla Media Experience last week besikuphathele uZamani wakamzobe kanti ngaleli yalanga besikade sikuphathele uNelile isazi ngaleli yasasikuphathele uShiwe uSmart Black uMampondo ngaleli yasasikuphathele umagcaba namhlanje sikuphatheleke omunye wesifazane osemncane ngohlobo olumangalisayo Ncebo ozothi mawumlalele njengoba ungamboni nje wena uvela ubone utshela ukuthi umuntu omdala kanti cha wangena umuntu omdala igama lakhe uLuyanda M stage sakhe ke lesa ngazo lo M kanjani ngoba mangibuka lapha enkundleni zakhe zokuxhumana uvela uLuyanda MEM mhlawumbe uzoke nginike nesibongo sakho ukuthi lo M lona usho ukuthini noma sekuyiso nesibongo sakhe njalo njalo kodwa ke ukanye nathi namhlanje besitshela ukuthi sizongena nje ngendlela ejwayelekile asinikeze umsebenzi wakhe wobuciko njalo njalo Luyanda ngokujwayelekile uyazi awuvume mangithe nje sawubona Luyanda uvela uvume ngalendlela owaziwa ngayo baningi ke abantu abamaziyo uLuyanda ikakhulukazi abasemkhakheni wezeinkondlo esithema ngabe simemeza nje sibhala nakuma pages ethu sithi sobe sikuphathela uLuyanda bathi hayi ngeke sisaphuthela uLuyanda lo osho lenkondlo ewukuthi ngathi mina yebo bathi sobe siqinisekisile ukuthi ke siyobe sikhona now ngifuna ukukunikeza ke yena Luyanda angiqale nje ngithi sawubona bese ungiphendula wena ngendlela yakho ungibuzele ukuthi basho ukuthini uma bethi okay hayi kumeleke ngesithunzi kodwa kulungile wathi ungibuzele ukuthi basho ukuthini uma bethi imphefumulo yodadewethu iphumule ngokuthula ekubeni yaphuma ngomsindo kangiyaxolisa ngicela ushwele noma ngingabonanga ucabangele abantu abami ezikhalela sengathi bazosinda kanti bazomlandela zintswela boya lezi ziqotha imbokodo nesisekelo wathi ungibuzele ukuthi basho kanjani ukuthi akahambe kahle eshiya isililo sezigedama ngemumva zifele ngoyisebephila wathi ungibuzele ukuthi bangakho abazihlupha ngencazelo yomuntu wesifazane ngaphambi kokuba bazenzela abakuthandayo kuye wathi bangakho ababulale imbokodo ngoba besaba amandla ayo asho ukuthini wona lamaliba anokunyakaza sengathi abafakwe khona bafakwe isikhathi singakofiki imadodana nesibindi nifake kanjani ibhale emhlabathini emakini ningahlobisile nikwaze kanjani ukuyibunisa ekubeni ningazange nayichelela wathi ungibuzele ukuthi ukulila kwesizwe sonkana ngoba kuthulwe owesifazane ngesandla sowesilisa kuchazana kuke kwaqhuma isikhalo somame begqoke ezimnyama bathi nisibona thina sihlele
thina mnyama sibulawa amaqede sizilele thina sifela ukuthi sabalethe emhlabeni laba ngamanye amazwi sizihlahla ezikhiqize impilo ezibhaze esibuye sasogenqa thina sifela ukuba izithunywa zikaNkulunkulu sifela ukuba neziyalo nezifundiso ezakha isiqu somdungo okuphelele lesi sikhalo sike sathinta usana laveza umbhalo othi kuyovela ulwandle lingenele emhlabeni bese lithi liyabhubha kanti lizoxhuma lomlilo obhuqabhuqa uMafrika sibhekile ikedama ikuyasuma salisizi ibhekisa amaqaphelo yathi inkosi yamakhosi wena ongabonwayo siyashweleza ngenelela amathuna nezibhedlela kugcwele konke yehlisa ulaka uma kukhona umyalezo ofuna ukuthumela ngalokho saleso sipha sonke isibusiso sokukhuluma nawe ngoba okhuluma nawe basinika ongekhona uma sebejaha imali yathi izinyanya zethu nithule ngithini konakala wathi unguzele emadodeni ukuthi inkunzi isematholeni lamathola kayibona phi inkunzi enjena ngike ngathuka kakhulu kuma ngizwa thi ukubulala kuyaba umdlalo wedlanzana lamadoda basola izinto abangadlala ngazo kabadelanga benikeza imvume yokudla umthunzi wesikhukhu ngokusemthethweni angazi noma uhulumeni wentando yeningi sengigagxeka na kodwa ke wathi ungitshelele bona ukuthi lezi zidumbu zabe simama ziyoba mangalela ngelinye ilanga ungibuzele Hey, lalela ke kwavele kwashisa ke lapha Ncebo kwavele ke nje kwashisa ke ngavele ngakhumbula ke ubaba uJoe udla uma ayibongela ibhola ethi hayi ke kunakele ke lapha na ke manje uma ngikulalela igama lakhe uLuyanda owaka M ngivele osalani yande sondelela owaka M vele no ngamlotshwa la M umele umlotshwa M neNingizimu Afrika umele umlotshwa ngisacela ukuthi ke Nikki lo M ishuthi stage name sakhe lesi sinaye ke namhlanje ungowesifazane osemncane umumbhekile kodwa engusolayo nengikubuka nje emsebenzini wakhe ilokho ukuthi sengazi ukuthi udadewethu lapha wangenwa abantu abadala nginesiqiniseko sokuthi naye seke wachecka nabantu abadala bamtshela hayi akayedwa kulolu uhambo alihambayo Luyanda kukhona abakulalele namanje bayaphawula lapha uThandeka Mbuyisa uthi ungitshelele bona ukuthi lezi idumbu zabo zoba mangalela ngelinye ilanga ngesikhathi uThoyizama kaMhlongo empakeni uthi sisi uhamba wedwa unzima ngalolu hlobo oluqhakayo wasefaka uyo lapha na egcineni umsuthu uthi hey bhuti Mavundla muhle umsebenzi mfowethu uyayishaya usisi ngiyambona ku Instagram ufela iqiniso uthi ungibuzele ushilalela sisi ngikuvuma kakhulu ubonwa muva uthi qedas abamyeke uLuyanda ayingeke what a great talent Luyanda mlotshwa usuka naku sesikubona usulapha ngoba angifuni ukuthi nize nibaleke kakhulu Luyanda naba sebeqala nokunuwonga banemukela lapha ku Facebook banemukela nje uLuyanda owaphi owalapha mhlawumbe eMorning Side waseMasgrave uLuyanda mlotshwa intombazanyana inkaba yayo ile kaMaphumulo emvudi esigodini sasezimpangeleni ngizalwa ibhungu elimhlophe qwa uyavela makubhekile nje la kaMlotshwa amasike ngwadle Mkhomazi komalume lalela weNcebo lentokazi inone kakhulu ngesizulu njengoba umzwa nje ethi amasi uwadle Mkhomazi ingoba ngesintu sakithi kwaZulu amasi siwadla komalume thina noma singathi nje amasi angempela amnandi kuba amasi akomalume now ngifuna ukuchecka ukusho uthi wena ungowaka Maphumulo kuphi noMaphumulo emvudi esigodini sasezimpangeleni ubani Nkosazana la wathi nje lapha empangeleni okay kulungile sanibonana empangeleni namabutho nje onke lapha empangeleni mabe khona abasempangeleni la basishethu ubani Inkosi ePhethu Luyanda rapporta vele phela kubalekile ngako wena ngowesifazane kodwa ke nje induna zalapha empangeleni bakithi nasemvodi enye izinto Luyanda ebuye isenze ukuthi sifune nikubalule kakhulu ukuthi nivelaphi sisuke sifuna ukunikeza ithemba nezingane zaseyindaweni ezifana nalezi indawo enithi niqhamuka kuzona ngoba abanye baye besizwe sesikhuluma ngalolu hlobo bese beyitshela ukuthi siseyindaweni ezihlukile kunalezi bona abakuzona so uzalo wakaMaphumulo ekhaya kusemvudi aminjalo ekomalume kusemzinto
Isemzinto noma kuphi lapha kwaseMahlongwa yes now ngifuna ukuchecka nangu Luyanda nginezinkondlo zakho eziningi weLuyanda engizaziyo ezahlukahlukene kukhona enye ethi mntanami wenzeni kukhona enye inkondlo yakho engake ngakuzwa uyishaya kwenye indawo ethi konke kunesikhathi sakho abanye bangikhumbuza nala futhi ku Instagram izinkondlo zakho ezahlukahlukene khona enye eyayithi uhambeleni I think yayithi uhambeleni ungashongo something like that engazi ukuthi vele sothi sihlukana la uyobe sunginikezile but into engifuna ukuyichecka la eyokuthi uLuyanda usahlala khona ekhaya noma la wenzani uma ula eThekwini uyafunda uyasebenza mawuthi uyasebenza usebenza ufunda Ngihlala eMayivini njengamanje kula ngifihle khona ikhanda ngiyafunda eDurban University of Technology. Isifundiswa South Africa wenzani lapha eDT? Ngenza i-shipping and logistics. Wenza yakho singaphi? Wesithathu. Sekuyalunga. Lalela usuqedile hayi ngisho ukuthi thina sasithi masibuza umuntu omdala ekubuza ukuthi wenza ziphi izifundo lapha ngithi mangithi ngifunda ugrade 11 athi kanti usothisha omkhulu usuqedile now uma uthi kwa shipping and logistics wenza unyaka wesithathu ezinye zezinto lezi mina ke vele zingichaze kakhulu ngoba nakuwo wonke amaciko akhona ngiyafisa ukuthi ihambise phambili leyo ukubaleka kokufunda nokuya esikoleni as a backup just in case italent lakho lingakuyisi enkondlweni ungene nini mntakwethu ezinkondlweni ngiqale ngifunda grade 4 esithelo sethu primary school ngiqale ngenza i-praise poetry mana ke i-praise poetry lalela phela eSouth Africa sikutsheleke umntana othi wabaleka manje ukhuluma isingisi i-praise poetry ukusho ibongo zamakhosi yebo yiphi inkosi oyibonga lapha ushaka alalela awungithi veshe awungithi into kancane indlondle nophapha ekhanda kami akusiyona le okay alright now ngifuna uqale la comfortable khona uzolithini lo okay udlungwane kandaba udlungwane ombelebele odlunge emanxulumeni kwaze kwasamanxulume esibikelana umjokwane kandaba usala kutshelwa usala sinyenyezelwa isishaka kasishayeki unodume ehlezi kamenzi igawu bazawuliluma bazawuliphimisa bekhumbula amagwabe besumjokwane kandaba ilembe leqamanya amalembe ngokukhalipha uTeula abafazi bakaNomgabhi beTeula behleze emlovini bethushaka kayikubusa hayi kubankosi kanti lapho esazonethezeka ushaka ngiyesaba ukuthi ngushaka ushaka kwakuyinkosi yasemashobeni inkomo ekhale emthonjaneni izizwe zonke zizwile ukulila ike yaziwa ngudumba asemantengeni yayayoziwa ngumagcengeza wakankali hayi kulungile angubambe kamanje ngibambe nangu umzo bafo ngamukile ngingamukile 3 okay sure Hayi zasha sesiphindeke sabuya bakithi asixolise sisebenza phansi kwezimo ke lapha ezibuye zisiphoqa ukuthi sinqamuke kodwa ke muhle ugumede usigadile uma sinqamuka sihlelo Luyanda wakamlotshwa lapha yana ke kwamaphumulo emvoti usuka ke eindaweni zasemakhaya uzwa nanesiqi nanohlelo ashayela lona ukuthi lukuvezela ngokusobathi lo ngowesifazane yizo semncane kodwa lume kakhulu ezidlweni zabantu abadala ngoba uma ekhuluma kuvele kuzwakala umuntu omdala Luyanda mhlambe before ngize ngikubuza umbuzo olandelayo ngifuna ungibambe ngenkonzo sithini isihloko sale nkondlo uqale ngayo ngiqale ngonkondlo ethi ungibuzele uthi ungibuzele yeah ukhona inkondlo yakho ke mfana wami ke engihlanyisayo before ngize ngiye kodwa kuleyo nkondlo kule nkondlo ethi ungibuzele uyibhale kwenze njani ngoba ngiyakuzwa ukhuluma ngabantu besifazane nokuhlukunyezwa kwabo uhamba uzufike naseyidumbini zabo esezilakanyana zaningi zincwatshwa nabantu abathule kunezenzeko nezihlakalo ezinjengalezo nomthelela futhi wokuthula kwabo ngiyakuzwa futhi ugxeka naba isizathu sokuhlukumezeka kwalabo besifazane ufuna ukuchecka ukubhala kwakho lo umsebenzi inhloso yakho kwakuyini wawuqonda ukuthini kubani ngale nkondlo ngicathi ukuthi wonke umuntu uyabona ukuthi sibhekene nani sizwe ukubulawa
kwabantu besimame sekulokhu nje kusilandela ngalenkondlo lena nginxusa uNkulunkulu ukuthi akathi ungenelela ngiphinde futhi ngingazishiyi izinyanya zethu ukuthi nazo zithule zithini uma kunjena yes ngikhuza lo mhlola nje ukuthi abantu besimame kudala bebaziswa kwenzekeni manje izikhali zonke mase sibheke ngakubo kangaka lalela ulalela usekhaya mhlawumbe awusiboni ngisho kusibona la kulama page alive I'm sure uyintshela ukuthi sikhuluma nosisi omdala ungambona mncane kanjani and ngifuna ukuchecka Luyanda ukuthi unayo yini into ethi ngaphezulu nje kwamaphoyisa neminyango yezokuhlunyeleliswa kwezimilo ikhona indima ebingalinywa amaciko ukukhuza lomhlola ngibuza ngoba uzwakala noma ukhuluma uyala uthetha ukuthi content kuwe nawe ubusangawenza umehluko njengeciko mhlawumbe ngesingawe ingakanani indima engadlalwa amaciko ekukhuzeni nje zehlakalo nezika ikakhulukazi siphila kuzona inkulu kakhulu indawo esingayidlala because nami ngathema ngibuka ngazibuza ukuthi ngithule ngithini mina mangiciko ngithule ngithini makunabantu abafuna ukulalela into ephuma emlomeni wami because nathi sisingamaciko sinendawo esidlalayo emqondweni yabantu esiphila nabo ngakho ke ngikholelwa ekuthenini ubuciko iyona ndlela enkulu esingakhuza ngayo noma esingafundisa ngayo nanoma engabe yini usiphelele Mbatha uthi ungibuzele ngifuna ungilungiselele inkondlo yakho ethi ngiyayithanda lethi lapha kuKwaSidlodlo yayibona unkondlo awubungilungisela yona nawe umlalela awubulalela but okwamanje ngifuna ukufunda usiphelele uMbatha umapeza uthi ungibuzele uyigqiba kanjani imbali ngaphansi komhlabathi emakini nibe ningahlobisile iyashaya intokazi ngalesikhathi kufuneka besithatha abesifazane sihlobisa ngabe emakithi thina siyababulala siyabagqiba batholakala emva kwendlu sebekade baqhitshwa ukuthi kuyabhekwa yisoka lakhe noma ubaba wengane yakhe bethandana naye bathatha irole yomuntu wesifazane bayigqiba ngaphansi bekade kufuneka bebahlobisa ngayo wamuhle umsebenzi mamlotshwa kusho umhlonishwa lapho uBen uphatha umjovo utlalela ujulileke lo sonkondlo lo yazi yayishaya ke sishaya isizulu intokazi inekhono besacela ke ningasikhulumi singiyise ezweni kusho ke uThabo laphana uKhisi bese ezothi uThoyizama Luyanda lalela umakhelwane ke wena usho ngoba ke ulaphana eMayville umthando Buthelezi usisi Luyanda ubhalileke la ungenhla kakhulu siswami phansi ngokuhlukunyezwa kwabantu besifazane baningi bashiya ukomenta kwabo Luyanda kodwa ke ngisafuna ungisha ikona inkondlo yakhe ethi uhambeleni ungasha ikona ngiyambona uLusimbali la uthi uhambeleni ungashonga but ke kwamanje Lusimbali mana nje kancane mntakwethu ngiyakuthanda kodwa ngisacela ungiphe le nkondlo ethi lapha ke kuKwaSidlodlo lapha kuKwaSidlodlo kukandle emnyama kunuka lonke iphunga necala ngokwahlukana kwawo ilona lo zabalazela isigwebo sakhe nami ke ngibhekene nalo mshophi ngiphusha umshikashika kushubile sonkondlo bengizothi ze undibulisele emndenini ze ubatshele ndisaphefumula emva kwalezi izindonga mupona umndeni mina ngafika ngizithwele lapha olamusana ngigwetshwe nalo uyise sasindawone ecaleni esalenzayo sibafungamela abangizalayo besimele kuyokufuna izinkomo zabo ngangithi bangibhidlizela umendo mupona lona osuqashwe ngeso lomthetho ngiyahlonipha ngihlonipha abakade bafika ngilalela onogada uma besinika imiyalelo ngunkosikazi omunye umfazi lapha kuKwaSidlodlo kukandle emnyama kunuka lonke iphunga necala ngokwahlukana kwawo ngoba isililo sowesilisa eke wakhala waqaqamuka kwaqaqamba isibeletho kowazalayo isibibithwa nesodwa umebeka amagama etangazilutho kwelokudlwengula ubumsulwa benhliziyo bekungihole njalo ngizongena kuleli igumbi secacile nongonile unokujeziswa ingalo yomthetho iyambambo seduze ingakafinyeleli kumenzi nalokho kufinyezwa kawo siyakubona sithule singobani ngoba kasifuna
angifundelanga nokuphika kanti enkosini yenkantolo kasifakazi ngezinhliziyo kuya ngokuthi amagama akho mangakanani okunyeke mawusukhiphe eshisiwe sewuthenga ozokukhulumela sengisho bengekho kwenzeka indaba mina bengenayo naleyo nkece ngazi ukuthi umlomo lisho balokuziphungela lapha kukaZidlodlo kuke kwasuka umsindo sakujabula kuyidlanzana lamadoda athi file inja beshingane yomfazi bhukude etamini legazi layo inamanxeba angenakubalo uSonkondlo kuyabamba ngenzansi wathi bekumele ngabe niyazila niyalila uphumile umphefumulo bathi kanjani ngoba ngenxa yethu basivalele lapha kwakusikhipha inyumbazana nathi siveza ubulwane bethu bakhohliwe kasinamndeni isingcwabe esiphila sila amadlozi angabizwa ngisho kuhlatshiwe ngoba lana kukaZidlodlo. Wavele wathi angigiya, wavele wathi angithatha isihlangu sami, ngishaye ngaphandle, ngishaye ngaphakathi, ngingabashiye ngeqe ngisho nesasane lapha noma ngizwa ukuthi akuyona inkondlo yokugiya lena Luyanda. Uma bengizobe ngigiyela nje ubuciko bokuthi hayibo nansi ingane ikhuluma into zabantu abadala ngiyabuya ngifuna lenkondlo ihlinze. NgesiZulu kukhona ukuyiwisa, kukhona ukuyetha, kukhona ukuyihlinza bese kuba khona ukuyaba ngezicubu zayo. Ngisazobuya ngifuna ungenzele njalo. Uthi uFaneza wakaMathe inkondlo ke sezihamba kakhulu muhle umsebenzi, keep it up Luyanda. uMandisa uthi sisi uyizwa ngaphakathi lento. Usifundo Blessing uthi Luya ngiyawuthanda umsebenzi wakho ngoba uyafundisa futhi uyakha. Inkosi yama2K uthi ke umqondo walenkondlo ujule ngenye indlela Luyanda kuyavela yebo kukwasidlodlo kodwa ke ubuchule obula udayilalela ngiyabesaba. Umaviki lapha kwi-page lika Facebook Mavundla Media Experience uthi uzwa nje ngokuphuma emlonyeni ukuthi inamandla intokazi khona into ongenzela yona yabo lento eshiwa lapha umfowajili mayithi okuphuma emlonyeni wakho awuphuma amagama kuphela Luyanda. Ngiyafisa uma kukhona olalele ikakhulukazi oSonkondlo ayazi leyo ukuthi kukhona lento ekuthiwa i-rendition noma ukwethulwa komsebenzi wobuciko. Kufike kube khona umsebenzi wobuciko bese kuba khona ukwethulwa kwawo. Ngibonga ukuthi mina umsebenzi wakho wobuciko muhle bese kuzothi ukwethulwa kwawo kukodwa futhi kube sesigabeni la ngithi mina akuzi nje amagama obuciko nanomoya wakho ngesikhathi ubhala lo msebenzi wawufuna ukuthini lapha Luyanda. Okwesibili uma kungake kuthiwa lenkondlo siyakhuluma ngayo ikuphi lokhu othi nize ningakweqi lokhu kulenkondlo? Iyaxabanisa kakhulu phansi ngifuna bangayiqa abantu ukuthi ingane yomthetho iyambamba useduze ingakafinyeleli kumenzi. Ngizwile lo ndawo yabona la ukuthi khona ivele mawula iduze nje phela ngoba okuyena esimfice esigamekweni siqala ngaye iqala awuqhubeke ngozi. Lenkondlo nje kahle kahle ngifuna ukuqala ekuthenini masamba la siwo Sonkondlo salalela. Yes. Ngake ngahlangana nomunye ubaba ngasekhaya owangitshela ukuthi ubekade bushiwe kodwa icala wayengalizanga kahle kahle kwathiwa udlwengulile ingane yakhe. Okay. Ngokuhamba kwesikhathi kwavela ukuthi no ingane ayisencane yayisho lekhaya ikufundile. Yeah. Manje lento ibuya la ekuthenini egcineni kwakho konke as much as engalenzanga iphutha kodwa uyafana nawo wonke umuntu olenzile. Yes. Engikusho engifuna ukusho kodwa futhi kule nkondlo njengoba ngimvezile okuqaleni onecala naye uzivumela lona. Angisho ukuthi bonke basuke bengenalo icala. Yes. So nje ilokho. Lalela usho izinto eziningi lapha Luyanda nama ngiphinde nguhlinzele ngoba uke wakhuluma ngowesifazane oboshwe uthi ngasekuqaleni kokuboshwa kwakhe wayiboshwe nomkhwenyana wakhe. Wangena nakho konke okwakhe lapha esibhedlela lapha ejele uthi usewumfazi womunye umfazi khona lapho futhi elokhozaneni. Ziningi izinto engicabanga ukuthi uyibalulile lapho ukuthi kwamshado wayekade ufuna manje usugadwe lapha amasongo kaSigonyela. Okwenye zezinto enginesiqiniseko sokuthi ziyisixwayiso cishe nakuwo wonke omunye umuntu ofuna ukwazi nje ukuthi
impilo yasejele whether ulenzile iphutha noma ulenzanga iyafana njengoba ususho nje ukuthi nanga wesilisa uboshwe ngecala ngalenzanga kodwa ngalesi sikhathi kungakapruveki ukuthi icala ulenzile noma akalenzile impilo ayiphile ejele ifana nemishini yalabo abanecala ujeza ngokufanayo but ngifuna ukucheck ukuthi umsebenzi wakho mama mawubhala usuke ubhalela ukuthi kube njani kona umunye osuke ebhala ngoba nje ezobuciko nje kuyena noma unayo yini into ethi ngizokwenzela isibonelo ngami mina njalo before ngibhale ngiyayivala ngisho ikhompyutha ngiyithaqa ngithi uNkulunkulu ake usenzele umusa sesinqamukile futhi emsazweni ukhozi ngithi uNkulunkulu ake usenzele umusa yebo into engisho ngifuna ukulinda le call lesokhozini ukwenzela ukuthi engubhalayo kungabi nje ukwazi ukuqonda nokuhlakanipha kwami kodwa kuphinde kube umyalezo oyiwona wona nakulabo bantu osuke ungithumba ukuthi ngibhale kubona ngifuna ukucheck ukuthi unayo yini vele nayo into enjalo ukuthi ubhalelani ubhala okay mina mangibhala ngisuke ngibhalela ukuthi one ngikhipha imizwa yami njengabo bonke asekonje abasoye bebhala right kodwa okukhulu kakhulu ngisuke ngifuna ukukhululeka emoyeni angisiyena umuntu ojwayele mhlambe bafo konakele okay sure yeah asixolise bakithi asixolise futhi ulayini wethu lokhu usinqanda nje usinqanda kodwa ke sizama ngakho konke kusemandleni ukuthi sikunikeze sigcine la esingakwazi ukugcina khona ngoba bukufanele lobu buciko nalobu bunono njengomlaleli womsakazo ukhozi FM bukufanele lobu buciko nalobu buchule njengomthandi ikakhulukazi wemisebenzi emihle ngoba thina siyazi ukuthi ebucikweni nje kukodwa sifumana impilo mina ukungena enkondlweni kukodwa kwangenza ngazizwa nginomuzwa ofanayo nalowo engiye ngibe nawo uma ngabe ngifike esontweni yingakho namanje Luyanda ngisakubuza lo mbuzo othi ekuthumeleni kwakho umyalezo usuke uthumela ngamuphi umoya inhloso yakho kusekuyini ngize ngenza isibonelo sokuthi mina ngiyengicela uNkulunkulu ukuthi akungabhali mina kubhale wena uNkulunkulu ngoba ngisuke ngifuna ukwelapha mhlawumbe nawe usukunalowo muzwa noma ubhalela inhloso ehlukile okay mangabe ngibhala oqaba unakho konke ngifuna ukuveza eyami imbono noma okwami ukucabanga ngaleyo nto le ngisuke ngibhala ngayo right yes kodwa futhi okukhulu kakhulu ngisuke ngibhalela ukukhululeka emoyeni ngoba angisiyena umuntu ojwayele ukukhuluma mhlambe ngeenkinga engisuke ngibhekene nazo nabanye abantu so inkondlo uyena mngani wokuqala ongiqonda kangcono kunabo bonke abantu ngoba yena akakwazi ukuthi angijaje mangimtshela inkinga yami uyena kuphela okwazi ukungilalela aqhamuke nendlela yaphambili ngiyakwazi ukuthi mangabe esengijikile ukuthi mayinje ngidlulisele komunye umuntu angabe sadlula lelo phutha endlule kulona lalela mina ngikuzwa kunabo bonke yabona nabalabalali bomsakazo ukhozi abangaphezulu ka7 million ngicela ukutshela ukuthi ngiyaqala ukuba inkosi yabalaleli kulento sanda ngisho ngoba inkondlo noma umbhalo wobuciko kukhona amanye amagama Luyanda esingakwazi ukuwakhuluma ngoba mhlawumbe kwisekela noma kuleso sikokelo esuke sikusona asuke ngeze ukuzwakala kodwa mangigijima ngiyowatshela inkondlo iwakhiphe njengoba enjalo iwayise ebantwini wena uyijaji kusakhuluma inkondlo kanti sekuyimina namagama engiwakhuluma kuyona inkondlo lalela uziwe yimina la usiya uthi wow waze wayiciko elihambisana nokuba yigagu dadewethu Luyanda engazi ukuthi khula njalo nokuthanda isizulu ubusemncane kanje she's the best it's deep and yasaka uBlack Diamonds le foundation ngesikhathi ke uchophela ubala uthi ke uyashaya ngiyakuzwa ngilapha eZimbabwe cabanga ulalele naseZimbabwe ngifuna ukucheck sabona eZimbabwe sanibonani kwindawo zonke zaseZimbabwe siyazi basilalela futhi bawuthanda ke kakhulu umsebenzi ikakhulukazi wesizulu baphawulile na ku page lethu lika Facebook Mavundla Media
experience ulapha kwamaphumulo ubaba kaSicebile uthi Mavundla Media yazi ke ngifisa sengazi ukuthi ke lo msebenzi esiwuzwa singalele engazi ukuthi nje ungafikelela nakwabanye abalele bawuzwe ngesikhathi ke uNtokozo Gumede uthi isegazini ke lento enganeni kaMlotshwa bakithi andike iyiciko eliyigagu shame mhlawumbe isasasa luyanda khona inkondlo yami ngisazo zoyicela kwena emnandi ngohlobo lemali sana but ngifuna ukucheck ukuthi isasasa nokubuwongwa nokuthandwa abantu okutholayo ever since waqala ukubhala wawulingakanani 1 2 wawunakho yini ukuthi kungenzeka umsebenzi wakho abantu bawemukele kangangoba bewemukela manje angifuni ukuqamba mangangayitsheli ngangayitsheli kodwa nje uthando lenkondlo belilokhu lingiphusha nakho ke i-support ebengiyithola kubona iyona nje elokhu ingenza ngime isuku nosuku iyona engiphusha kunakho konke uhaya kuphi njengamanje la nje ujwayele ukuhaya khona nezinye indawo ke mhlambe othi nje aye endaweni esengingahaya kuzo hayi ke lalela ke nansi ke indawo engithi sengake ngahaya kuyo futhi ke ngisangakujabulela ukuphinde ngiyohaya lapho. Okay, njengoba nje ngifunde duty obviously sine poetry society yasesikoleni ekuyiyona enjalo ukuthi ngihaye kuyona yuzeke sisalinyazwe indaba ka COVID sisamile kancane kodwa nje indawo esengike azihambela kodwa babengazoqala ziningi okay ngizosho ngikukhumbulayo ngike ngaba semcimbini wamfowethu ayanda Manqele isekuzosa poetry sessions ngike ngaba emcimbini futhi kaMthembu okuthiwa iDurban Poetry Show thubelile ngike ngaba kuma events amaningi ake enziwa umzini art youth productions eMkhomazi ekuyiwona angipheka kakhulu ngoba ila engangizibona khona ubumina ngifunda khona futhi ngifunda nabantu ngifunda nokwethula umsebenzi wami so nje ila hayi kanti nami ekhuleka sengingakubona nje Beth Center wenza amanga ngani yami wenza elinye iqiniso ukuhlanganisa ndawonye amanga neqiniso khona inkondlo yakho uyona futhi lozo ngishayela yona lethi mntanami wenzeni yona inkondlo engazi ukuthi uzobuya nayo njengamanje kodwa qedazi ayiyekwe lengane ingenhla kakhulu akukhona ukuvutha kwengane lokho kusho ubona mumva lapho umfokazondi uNondaba uLucky MTN uthi luyanda muhle umsebenzi wakho uyadleka ntokazi onodlebe uyezwa siphelele Mbatha uthi Vundlazi yazi ke mesiyalwa ontanga kufanelekile kuba nathi siyibuke ngelinyiso lento yempilo yazi ke nginesifiso sokuthi sengazi ukuthi sonke thina bantu singaba nento nje ethi nami ngingafana naye ngokuhle unokwazi ukuthi ngaleyo mthetho iyambambo seduze baningi ke bashayile baphawula ngokuhlukene but ngenxa yokubanjwa isikhathi lapha nalapha angifuni sibadedele singabanikezanga lento khona lenkondlo luyanda umntanami wake wayishaya iyona ke mne yavele yangenza ngakwazi ngegama ngangathi liya ngane emhlophe leya ngavele ngathi uluyanda emlo nanoma ngikubiza esitolo ngikubiza njengoba ngisuke ngiyobiza into nje ngiyazi dani nginike lesa senku lalela awungiphele enkondlo ethi mntanami wenzeni mntanami wenzeni ngoba ngangithena kuyothina lapho sewubona izethembiso enani sifunge phakathi kwabantu seziphenduka iziqalekiso lapho umshado uyobe sewuyimpi uqobolwayo uyokhuleka kowakudalayo ngoba thina mhlazane wenda sasikushisela impepho sasikhipha kwezala ekhaya idalwa wawungazini ukuthi kwenda ngokuzilahla ngangishilo ngathi uyofika kwamkhathali isidwaba sokuhaqa akuqala lahlula isidwaba ngangibuzile ngathi kuphangwa umdaka linile yini ngokubamba uthando maqeda udedela imiyalo yami uzuze ini ngoba leyo miyalo wawuyoyisebenzisa ukusekela lowo muzi kepha wakhethi kuyiqathaza endleleni wangena emzini wendoda ungaphethe lutho lambatha kubhlungu
ngoba basemzini sasibabize sambeqolo angithi sasithi basithathele imbali yethu salibalo ukuthi ilumbu livuke esidwabeni sekuvela isimo soqobe besingaziwanga kwasecaca khona ukuthi uthando kalisena enyathuko ngoba nina sizukulwane sanamhlanje senakwazi ukulingisa nikhohlisa izinhliziyo nithi lala lulaze siyamshiya noselobulili mntanami ungiphendula umthakathi uqobo ngezwe amagama naningazini ukuthi umuthi wembabala kawungeniswe ekhaya oh nkosi yami inzimakazi izalilungakazi akazange angifunze ngesami isimilo yimlo oselila kungenxa yakho lapha kuwe ukweba imgeziso kwakade kungenkohliso emshadweni wakho ngokugebisa amakhanda sithandaza wena nenhliziyo wawudamane ubopha uzungu walibalo ukuthi emendweni kakusondayo uyochitha isizungu thina esingazike uthando lwenu bese libukiso kwesihlahla esihle sasehlobo ozimpande zaso zenabele emfuleni kanti asibuzange elangeni phansi uba njengempande yesono maqeda nabele ezinhlizweni zabangane nankade nicabange nabo leli icebo ke namhlanje kuke kwambuleka ingubo maqede kwavela amaqiniso inhlanzi sishelwe ngamanzi awu kodwa mntanami ngangikade ngibhukula kangaka ukwenza umakotoqotho nomakhelwane ngangithe baze baphontsitshe esivivaneni sikwakha yeka amandla esambaniso nesimpu umgodi maqede singawulali mhlazana uyokwenda wawungilahlisa okwenyongo yenyathi angathi lapho uyakhona uyokwenza into esile bheka namhlanje impumela kayicacile mntanami wenzeni wema kukhona uthi bayaphuthelwa abangekho live uthandeke lapho wambuyese uthi bayaphuthela abangekho live ku-Facebook ku-Instagram sikwi-VVIP lalela Luyanda ukhuluma izinto zabantu abadala ngibabona bethatha i-backseat abantu abadala bethi kulungile uma kanti sesinabo nabamncane abakwazi ukutshelana bebodwa ngifuna ukukuncoma ungakaphumi singakaphelelwa na isikhathi singakanqamuki nokunqamuka ukuthi kuyisibusiso kwakuyo uNkulunkulu uma ngabe sesikwazi ukunyukela esitebhisini esingenhla sizokhuluma nontanga yethu uyabona uma ngabe uthi ngangicele ngisho nomakhelwane ngathi abaphonse esivivaneni sikwakhela ukuthi hayibo nakho lapho yakhona sikwenza equality sathatha inkomo zabantu kanti wena ubhilonga kuleli iqeqebane lithi siyamshiya noma eselobulile now uyakuza ukuthi le inkulumo yabantu abadala la ubhala from experience noma khona umuntu owamzesha I'm from experience ngibhala ngokubuka yes ukuthi thina intsha namhlanje sesikholelwe kakhulu kwingcebo njengoba ngisho ukuthi besithi uthando lweni luhle kanti phansi libanjwe ngempande yesono so akashadelanga uthando mhlawumbe nokuyovusa umuzi wendoda yes ushadele le yangcebo le ukuthi mayisiphela kuphele nothando kuphele konke kulungile ngelinye ilanga siyophinda sikhulume ngayo futhi indaba yengcebo ngenxa yesikhathi Luyanda umntanami wenzeni ngiyayazi ke lenkondlo inamandla ngiphila uthene ngiphila uthi ngawe nje mkhaya kusho ke uSiyanda umshubo lapho umfoka Mtungwa umzowa kaZulu uthi mntanami engabe wenzeni uhamba wedwa ngosazana ngesikhathi indodakazi kaMalinda benondima bayini uthi Nkosi yami yimi lo selila kungenxa yakho yo wakhala umzali ngomlomo walengane mntanami wenzeni uthi umdala ekubeni ubusemncane ngalolu hlobo lungaka sengivule okay nginibuka live lendokuhlelo wakamasikani hey nansi ingane nivusa ogogo nokhulukhulu bethu sizothini ubalosho njalo uLawrence wakantuli uTumelo Sikhakhane uthi lili bapho mama kodwa bakithi yadla imbokodo madoda nasala kwazise inyanga yayo what a wow mntanami wenzeni ngicabanga ukuthi ke le Luyanda iyavelela nami bengifuna ukuya khona sespacini sabantu abasebasha abasebancane ngifuna ungishayela inkondlo yokugcina ngenxa yesikhathi but before ungishayela inkondlo yakho yokugcina ngifuna ukuthi ungitshele ukuthi uhappy yini ngela inkondlo esikhona njengamanje noma usenakho uthi no inkondlo besangenza kangcono kukhona mhlambe ukuyithuthukisa yona nalabo abasemkhakheni wenkondlo ngicabanga ukuthi isasalele isikhalo esikhulu kakhulu
mangibuka kuyona yonke imikhakha yobuciko mhlawumbe sinayo isemsileni kakhulu isemsileni kakhulu ngoba yabona nje uzothola ukuthi mhlambe kunomshado yes mhlambe kusahlanganisa izinto uzoze awuze mfana uzosho inkondlo bada ayikahlonipheki Zolo all right sure ngabuza yes wait khona yes Luyanda bengisakubuze lo mbuzo othi uhappy yini la inkondlo esikhona njengamanje uma ngabe ukuthi awukho happy kukuphi ngiyakuzwa ukuthi ukhala ngokuthi makusaxhonye intambo ukuthi umfana kankondlo iblenganyana le nkondlo sisacela isho inkondlo lapha sisalungisa intambo ngesingawe uthi lokho kukulandela ngemuva kukulandela ngemumva ngoba abantu abaculayo basuke bekwi line up eqondile abantu abaculayo basuke bezokhokhelwa imali esile wena uzodla amakheke nedrink uthi awusendlile nje yes even nemidlalo eyamabona kude sibukayo ngicathi mina kulula ukuthi singayifaka inkondlo imingena noma phakathi idlale kancane njengemculo kodwa lokho asikakuboni kakhulu mhlawumbe mibili mina engisayibonile ekwazi ukuthi idlale inkondlo so ngicabanga ukuthi ke it's a question of deploying okay ukuthi sithole abantu mhlawumbe abayobona ngeso likasonkondlo nginayo into ethi mhlawumbe nathi osonkondlo asikakayidayisa inkondlo ngokwanele ukuthi singaziwa ize yethendwe nami ngake ngasho ngathi ngelinye ilanga uma kube ngake kuthiwa inkondlo idlala nje njengengoma nje uthola ukuthi nje akhuluma lapha noNgcebo uyothi bese ethi ake ngilanda Luyanda lapha nenkondlo yakhe ethi mntanami wenzeni mawuqeda futhi ethi ke lowo ke bekuLuyanda enkondlo yabo okuyinto engicabanga ukuthi ke ayikakenzeki but ke kulungile ngifuna ukuchecka Luyanda sesiyela ngasemaphethelweni ukhona umuntu othile enkondlweni othi waba isizathu sakho sokuthanda inkondlo usakhona lo muntu noma akasekho or ake ngithi nje ukhona nosonkondlo ongathi kuwena ubukela kuye wesikhathi sakudala nosonkondlo wesikhathi samanje ngifuna ngesikhathi uphendula lo mbuzo uphendule kanye ngombuzo othi ngokujwayelekile ngiye ngicela osonkondlo nje baloku befika la imuphi umuntu sonkondlo wena ongafisa ukumbona nje ngelinye ilanga efika la ekhaya okay anginaye usonkondlo engabukela kuyena njengoba sengishilo ukuthi indaba yami nohambo lweyinkondlo laqala kanjani and nkosami bengiziphilele emakhaya ukho la bengibona khona abanye usonkondlo bengingedwa kodwa ngongena kulomkhakha ngihlangana nabo ngibabona angiqala ukutshela ukuthi usisi nje engimuzwe ekhaleni Mavilakazi uziyona yes okay indlela nje aziphatha ngayo umntana enkosi inkosi yami uphansi ngalendle ayikho into engeke ngimbuze yona mhlawumbe angiblutique njengomuntu osaziwa kakhulu nosihamba ibanga elide kule ndima le yes bese ngiba nabafowethu abaqeqebuli ekuyibona nje futhi nabo abalokhu nje bengigqugquzela kulomkhakha lona kusamahleli bendawo ngaso sonke isikhathi nami okhona engikudingayo futhi siyasizana usonkondlo engathanda ukumbona yazi Mavundla kuzonzima ukuthi ngiphendule lo mbuzo ngenxa yokuthi mhlawumbe sengibezwe bomkosokondlo indlela ongachemile ngayo and siyabonga lokho singamaciko ukuthi nje uvele wasivulela iplatform kunoma ubani osonkondlo so
ubani akamboni. Ubani akamboni. Futhi wena noma ubani ofika uyojabula. Yazi noma ubani ofika ngiyojabula. Bayike uqedile mawusho kanjalo uright ngenzela nalo phela ningaphathisani siyazi mawufika lapha umfundi uzokubuza ukuthi uthi ofika ukuthi ufuna mina kodwa ke no siyabonga kakhulu ngivele ngisuke ngifuna ukuzwa leyo nto Luyanda ngoba kakhulu umsebenzi uyarabhana uma ngabe ngithi uyathelelana umsebenzi wokucika khona umuntu okumuzwe avela avusa into kuwena ngifisa ukubonga kakhulu nana sesivalelisa ngifuna ungivalelise ngale nkondlo kade beyicela lapha ngaphakathi ethi uhambeleni ungashongo emveni kwalokho uzokusinikeza imininingwane yakho yokuxhumana nokuthi utholakala kanjani njalo njalo kodwa nje awenzele umlaleli umsomkhulu la kule ndawana ethi uhambeleni ungashongo uhambeleni ungashongo ungishiyeleni ungangitshelanga ngoba besizwana noma singakhulumanga ubuyingcenye yempilo yami ungafikanga theni waphinde emuva singahlangananga bengifisa sidlalisane uma kufanele sifundisane uma kudingeka bengifuna ukukuhayela njalo umulala ngikusondeze kasifuba ze uzimfudumalo yami wena ubuyinganekwane yami engixoxe emini bebade ngolwazi engibaxoxelayo soze bamila izimpondo ngoba ngelinye ilanga iyokwenzeka ubuyiphupho lami elide engiliphupha ngafisa nokuvuka umngane wami weqiniso bezohleleka eduze kwami manje uhambeleni ungashongo ungishiyeleni ungangitshelanga ngoba besizwana noma singakhulumanga ubuyingcenye yempilo yami ungafikanga theni waphinde emuva singahlangananga ukudwanguza kwakho endle ngihlezi ngaphansi kophahla kuchazana ngitshele nje noma ukuthi lapho ukhona udlani isibindi sokuphila ngingekho usithathephi ngoba bengifuna ukuphatha kwesikhali samantungwa bengifuna ukwenza uqanda qina bengizokutshela amaqiniso ngempilo okutheni izifundo zami uziphikisa uma ungithanda uzobuya uhlale eduze kwami uthi mama ngicela ukwenza uNkulunkulu oqala wempilo yami uma ungithanda thumela nami ngemoya ngivakashele emaphupheni thumela noma isithunywa uhambeleni ungashongo ungishiyeleni ungangitshelanga ngoba besizwana noma singakhulumanga ubuyingcenye yempilo yami ungafikanga theni waphinde emuva singahlangananga ngizothatha uhambo lingenampumulo ke ngikubheke hlezi ucila sishaye ndukwini ngizokufuna noma ikephi lapho uyakhona ngiyohamba ngifike sengicela ube ngofunwa ngoba kubhlungu ukufuna umuntu ongafune ukufuna mhlawumbe sengithethe kakhulu uma lishona ngicela sihlangane ungayibuza indlela ulandele umono okuthula noxolo uyakuholela kimi ungabusakunaka nokwembuze bengikubuza yona uma ungenazi izimpendulo ngiyobona ngobumsulwa bamehlakho uhambeleni ungashongo Ay kulungile mntanami nawe hamba manje hamba khona impela ungashongo baningi abababazayo bathi singene eshiki i4th Industrial Revolution kukhona abashoyo ukuthi ufaniza wakaMathe uthi true seyikhuphukile kakhulu kunestyle nje enize naso esihlukile zimnandi inkondlo zimnandi zehlukile futhi Luyanda siyabonga kakhulu uNkulunkulu akabusise umsebenzi wakho akukhulise nomyalezo wakho awuqinise ungenozwakala kulabo bathumelela bona including wena kuqala abakufunayo ngoba ngiyazi uyaqashwa emshadweni uyaqashwa emicimbini yahlukahlukene awukho umcimbi ongaqashwa kuwona bakuthola kuphi kuma social media handles wakho mhlambe nama numbers okay ku Facebook Luyanda EM Mlotshwa kanjalo na ku Instagram defanayo ngiyatholakala ku WhatsApp uyangifonela message enambeni ethi 065 676 7742 065 676 7742 065 66 hayi uzile umlaleli sizophinde sikuphindele futhi Luyanda siyabonga kakhulu Mzo siyabonga kakhulu kumsazi ukhozi siyabonga ingosi sicoza ngosiba ingena njalo kumsombuluko olwesibili olwesithathu from 11 kuya ku12 ohlelweni la suke sithi khona ke ubusuku obuhle mina igama lami ngolungisani sikhona ke nakusasa futhi but live kuma social handles siqhubeka ibona ubuciko sikunikeza
incwadi bengithi lizokuna singena ngo10 o'clock siphume ngo11. Siyabonga kakhulu abafuna imisebenzi yethu bayayithola ku WhatsApp wethu othi 0813966772 0813966772 kanti uyasidm ke na kuma social media handles pages wethu athi Mavundla Media Experience. Sixolisa kakhulu ngoba hici obube khona nokunqamuka lapha nalapha ngenxa ye-technology. Sinesiqiniseko ngokuzayo siyobe sithola okungcono kakhulu kunalokho. Siyabonga kakhulu Ncebo, siyabonga kakhulu Mzokoloko ubusuku bube buhle. Sebeyafona ke siyabonga Ningizimu Africa naphikela ke benilaleleke khoreke umsakazo wesiZulu. Kama nami ke lapha ke uLungisane uMavundla ngihamba ke noLuyanda M owakamlotshwa omlotshwa omulasa ngithi omlotshwa oncane uThusi oncamu abahlehle abahalalise nje ingane yakubo le oThusi nabo futhi abathi awusisi wethu siyabonga behalalise siyabezwa nje baningi laba banca bathi wamuhle wawungathi ngathatha ekhaya ingane akathathwa usafunda isikole mithi ingane safocus nje ifundweni sisacela niyeke ingane ayigcile inkondlweni Luyanda naba ama VIP ethu lawa ebekade khona mhlawumbe elakho awuphindi inombolo kulabo abafisa ukwazi ukuthi utholakala kuphi kanjani uma ngabe befuna ukuqasha njalo njalo. Inamba yami 065 676 7742 Facebook Luyanda ushisikhala uthi EM ushisikhala uthi Mlotshwa. Okay, all right. Instagram wenze njalo ke. Ayilalela ke mfana ke yabona cishe ngathi kubo bonke abantu esesike sababiza yabona ke ngiyaqala le session bengiyilalele ngiyilalela mina nginenhlanhla ukuthi ngipresent kuyona kodwa bengulalele uthini umzokoloko laqala umzo if you can please cross to us we have an sorry brother ayingqalele khona umyalezo labe kade ngixomelele wona ngesikhathi se live but ngithi bengiwomunye wabantu bebeng present mina wethula lomsebenzi ngamfisela umlaleli osokhwazini ukuthi sengazi ukuthi angaba ingxenye yokuba live kwakhona but ke nginesiqiniseko eduty senivulile ama sessions asezoba khona live kodwa khona inkondlo kompana eyodwa nje ngiyaza uyishaya ngokhuzini awusala usishayela nanka nje ama VIP akhokhile lama VIP akulalele ngedata Luyanda canga akulalele ngedata mpana khona inkondlo yakho engithanda yebo unginikezile lapho kwaSidlodlo ngiyayithanda vele cishe zonke inkondlo ngineze lona uthini konje ungibuze kanjani khona ungibuzele yes kube khona lethi mntana Monzeni but khona inkondlo ke mfana ke owake wangishayela yona sasikuphi konje lapho engakufica khona ungishayela lenkondlo ethi konke ngesikhathi sakho se duty ne yes sasilapha hayi lalela mlaleli ngenxa ukuthi ngiyakuthanda ngicela ukunikeza nje uvisto la uthi Luyanda fly high ngesikhathi uthandeka Mbuyisa uthi woza 22 May cabanga ukuthi ke uyobe khona lapha kwi KZN Poetry Festival but ngifuna ungiphe lenkondlo ethi konke yona yodwa mama yes yodwa kuphela emveni yalokho ngiyakukhulula ethi nje konke kunesikhathi sa ungishayelela kwale noma esencenga kancane ezanga kimi uma ngimflathele ngethemba hleza adlule athi kanti noma ungiflathele ngiyayibona imthwalo ekusindayo kowakho umhlanje ithathe leyo ndlela oyithathayo ze mina nawe sihlukane kakukufanelanga nokuphila wena ungwasehlane owakanhliziyo umebhala ngoxolo nangokuba msulwa ngibe sengiphenduka ngathi inkosi asikho nesidingo wena ukusangakhuleka phezukwami ke nami ngizalwe kabusha wathi hleze uma ungazala kabusha lo wamshiya kadodi sesingakhuluma buka lona wesimame ukhala salisizi kade aphume ekhaya kafiki lapha eyakhona iphutha kwabe ukuthatha abantwana ubafundisile ukwenza kahle kanti akabalandeli konke lapho beyakhona kuba ukusuka phambi kwamehlakhe benze okunye okubi kunamagama enokufunzana wona kamhlaba athi zono zabazali zehlele ebantwaneni ezabantwana zona ayishonaphi ngoba uma ngibhekile lento
ntokazi ngiyayazi ilene ngizalayo kepha mina ngithuke ngehlo ithi kangikwazi wena mina ngizalanga ngebona amathumbu ukuzala esikhathini samanje kuyafana nje nokuzifinyeza suke emehlweni ami uma siqhubeka ngohambo amathembe benginawo onke ayewukela ngondo yami eziphambe kwenizami yawukela inhliziyo isele emumva kumama mina ngiyalahla leli thawula athi ungalilahla wena usuvuna okutshalile nina nona nazi uma nitshelwa nithi nidela ngokubona niyalibala mhlazana nibona sobe singaseke isikhathi sokulungisa kepha sokujeziswa wathi pheka nedlanzana lawo khokho likhedamisile bakhobodisile ebusweni babhala intukuthelo emehlweni bavutha umlilo uma befuna ukukhuluma babhodla malangabi bathi kuthena phila impilo kazelusile anikuficanga inongamagugu namasiko esanishela khona kamhlaba nina ngathi thina asisaphili kulowo mhlaba sesiphila kweli izwe akenizwe ukhipha umphefumulo akusento yalutho kumuntu ubuntu kabusekho mhlawumbe abantu abangaseke emntwini ngoba ngesikhathi zenu injabulo yesimame beyaziswa ehlonishwa ngamagalela akhe bheka namhlanje izikhali zonke sibheke ngakubo maqeda abantwana abaphenduka izikedama bayoba yini ngoba bathe intanda nenhlinga umakhothi wangunina thina siphila ngelithi umuntu ngumuntu ngokwakhe uma kumaya abantwana umakhelwane kanginendaba ngishecela usizo uyafana nje nobhunge emswaneni ngiliphika nomaluko iziyalo zabazali ziyasinda uma sizibona singoMiss Diva ziyasinda ngathi ungathatha leso naleso ebesihlohla ngamalungelo uma uqonde kandlela mnyama bathi awu thina njengomzulu injabulo yethu ibisemntwini bafika ke abakhaliphile basibuka ukula bheka namhlanje basilethela inkululeko iphenduka inhlupheko kasigxeki ukuthi nina seniphila impilo engenakuphila nangcoba bathi nesiphilayo kulo mnyama kuke kwaqhamuka umfana omnyama ephethe inhliziyo exiza igazi inezivulekile izibazi wathi luyanduyazi uqinisile lona ngomunye wabafane ngabafaka enhlizweni ngokubadabukela uthando lungekho ngoba thina sesakhetha ukuhamba phezulu kwanembeza izinhliziyo kasisivezela ukuthina ziseza bantu besifazane ngiyanikhuza kepha ngathi ngiyazibeka kulungileke mina unembeza ngiyazibeka Nkosi yami ngibe sengilingwa kangaka mina ngibakhomba nina abangonayo ngoba nami njenje umuntu ngoba umuntu akusiye umuntu umuntu kunabantu abafika kumina bekhala ngabasula bangishiya ngikhala mina ngikaze ngamthola ozongithulisa kunabantu abangikhwaza ngenhlamba uma ngithula ngophawu lenhlonipho ngivalela kasifuba mhlazane ngikhipha kuthiwa ngihlaza kunabantu wathi thula konke kunesikhathi sakho asilali kusasa sizoqhubeka nendlela hey lalela mntanami ngisakafuni manje hey lalela usiphamandla sibiya uthi tata Vundazi kanye nosisi isikhathi siyavuma and siyabonga muhle umsebenzi niqhubeke kanjalo siphamandla lo kasibiya Lawrence Ntuli uthi amazwi aphuma emlonyeni wakho madala kunesidumbu sakho ngiyakuzwa mina thatha nazi izibusiso usuphumelele amen kusho Lawrence owakantuli ubonge eMagubane uthi ke ngavele ngavuka embhedeni lalela mbokode kanti unjani inhliziyo iselemuva ngiyalahla leli thawula ikhali zibheke ngakubo hey lengane irichi mfongo lwazi umpume uMazulu mani masithenge uthi ke uyajula mubhala ntombi ngiyakuvuma makhosi amakhulu khuluma gogo ngiyavuma kusho ubukhosi bakhe owakwaZulu wow siswami kusho umfundo la ubuhle wakaNdlovu lalela liyanda umdala fana umdala kwayinami ngishayisa ngovalo kade ngibuka ama comments lakho khona bathi lalela ungadidiseki uyakude angikhohliwe lo comment ngoba isho vele nami into engiyishoyo sengazi ukuthi ngingakulalela kuwe okay umuntu akusiyena umuntu hey ngiyakuzwa kusho ke umuthwasi umuthi wasithakasile uDon Sip uthi cha valani bantu abami ngingeze ngiye emsebenzini ngale kwalokho ngiyolithetha licwele ngoba ngeke nginishiye niselana uhambeleni ungashongo nathi sikulalele bafe eChina siyabonga kakhulu unanga kusisi Qedasi kusho sinethemba Nkunzi uzophendula lo mbuzo
Umnqobi Mbokazi uthi mina sengivele ngayeka kwazona ke lezi incwadi Luyanda uyacikoza uyakha uyayala ngeke ubese ezothini ngoba siyenza noma uthando lungekho kusho umpilonhle lapha baningi babhalile abanye bayakuthuka bathi hey wena Luyanda I'm just called Nkonzo lo uthi ke sibonge nje ubuchopho uNkulunkulu akuphe bona ubusebenzisa ngendlela enobuhlakani nobuchule khula ntokazi ulwandise njalo ulwazi nokuzazi mina Luyanda usungiqedile kuke wabhala uWinnie Ngcobo lapha ngicela isiphezulu lokhuzana yakhe ethi hayi yena use right manje usenele nami for now angifuni ukukhipha konke nakho ngaze ngakhumbula umkhulu madoda hayi umkhulu ozala umama ukhipha konke umkhulu obethe untotho vuyanenike labo efundiswa ukhipha konke nawe angifuni ukukhipha konke nakho mntanami ithini konke lakho qala wayibhala osukuthi mawuyicabanga uthi hey ngathi lapha ithini lokho njalo Itandokazi sayikhumbula kancane alela uthi nalato ukuthi nje awumumu sangene kodwa ngathi nje ungabhala ngothando yes ithi Ntandokazi ngiyamemeza ngizwe Ntandokazi sengiyavuma kulolu thando wena usolwazi nalapho ngiduka khona wena unginika incazelo ebanzi kazi kungana abanye bengaboni namangazi when I'm alone I think about you when I'm walking alone I sing a song that is dedicated to you ingathi sengiyahlanya kodwa indlela emshadweni iyakhanya hola lo nkondlo komlaleli ke uLuyanda wayibhala 4 years ago ethi inkondlo indlela emshadweni isiyakhanya awumbuze ke manje after 4 years ukuthi indlela elokhuzaneni yakhanya yaze yayeka uLuyanda uNtuthuko uthi ke ngisayokufollowa njengamanje uba lo Luyanda Ntuthuko uzofica ke uLuyanda lapho we Luyanda Ntuthuko listening from England yes ubizo wakho lo nanga uthi ke usiyabonga Hlophe thanks to live videos I miss home I'm listening to you from England siyabonga kakhulu ngaphesheya kwezizwe bakithi Luyanda kulungile mfethu ngiyabonga Mfundo uthi WhatsApp siyayenza incwadi asiyenze futhi incwadi ku WhatsApp incwadi nje siyenze endaweni ezimbili kuphela social media oku Facebook no Instagram bese siyenza okhozini FM uma ungasibambanga lapho akukho kwenye uyasithola na ku TikTok futhi ama clips ethu akamuva nje silokhu sikwenzela wona but namhlanje guys ngivumeleni sihlangane nani kusasa Luyanda wenze kakhulu mfana kaze kakhulu bethu wangenzela iqiniso ngiyaxolisa ukuthi we were not live emsazweni Khosi FM njengendlela ejwayelekile kodwa ke ngiyazi futhi nginesiqiniseko sokuthi kokulandela yabona ke kwi session yami nje mina nginama sessions ami enkondlo nje ngibuye ngithi sazolanda lalela ngoba ngichome phezulu kuwena uthi ukhona nawe lapha yana njalo osonkondlo obaziyo besifazana mangithi nje awungibalela hayi ukuthi obathandayo obaziyo nje besifazana abafika emqondweni wakho mangithi angipha aba u10 ubani aba10 nje uthi nje uyawubani Oli Mamdima ukuphi uXoli Mamdima uXoli ufihle ikhanda nje naye la kwelikaBanana okay ngizokhohlwa igama lakhe kodwa yena isibongo sakhe Uyankiss futhi nje uyena kuphela Uyankiss okay sibe noThembelihle Shezi uThembelihle Shezi ngakutshela konje ungitshela nini uThembelihle Shezi wangangixhuma ngani bonayo yini ungakadala ukuthi uThembelihle Shezi uThembelihle Shezi awungithinte lapho usho ukuthi wena lona ya nobani imelo Zanele Khoza ngicela DM ya hawu ungasikhuluma isidisi bese kuba ngathi nguEdele ubalo kamkhize
Unonto noma Unontle. Unontle Nonto Mkhize yes usindiswa Zulu Usindiswa Zulu Xolile Vilakazi ake simshinje uMavilakazi yebo Umbale umuphi Umbalenhle umbali njalo Umbali Malimela ne Malimela okay yes kube ubani ucaba wacaba igama lakhe Unqo yes khona ke ayabulela wapha ayabi owalapha emlazi ngasemlazi inkinga kakhulu uyamazi kungenhlanhla nje mabehlukene inkinga naye hayi bu usungatsho ukuthi igenge yeinkondo kakhulukazi esifazane nize kakhulu ngamandla uyivumile hayi mina ngivumile imbodwa azi noma sibancane kodwa nje ngoba phela sifiwe kodwa nenza hayi siyenza ayi kulungile valelisi batshela ukuthi bakulandele page lakho papa yini ningilandele page lami Luyanda M Mlotshwa likanjalo nimqashe futhi ningiqashikazi hayi amakhekhe nedrink hayi amakhekhe nedrink sesigrand sinawo manje right ni downloadele ingoma ethi kwenze njani wona wonke ama-digital stores ngihamba nabafowethu abaqeqebuli lapho ngoba imnandi kakhulu ithi kwenze njani awuthi download manje ubaziyo uthi khona bezowenza sure awuthi download manje inkinga phela mina angithi siyayikhokhela manje le nkondo lena ungasikela miskis guys ufuna ukunzwisa le nkondlo le ngoma abaqeqebuli ne 64 cishe nezwe pin code yami cishe kwenze njani ngizoyithola la ikhona la kwenze njani besithi abaqeqebuli abaqeqi benza umsebenzi omuhle ke futhi nakulento ile athi sizwe lale ngicela sizwe le ngoma ke mfana nami eyinkinga abaqeqebuli kwenze njani LMDTS Luyanda feature okay isintu sethu insika yethu wemanguni isintu sethu insika yethu wemanguni masinga vumi iziwe umuhlwa ibala lethu lisothile zethu zinothile zidebile zishiyile abaqeqebuli kwenze njani featuring uhloniphani athi Banele Mazulu Luyanda Emma noba amaloba ashake Zulu kamalandelanga kusasilandelanga Zulu kamalandelanga kusasilandelanga Sifunda blessing uthi kumnandi kuba live sithola ama exclusive umzothule esithanqa Ngcobo uthi lalela nami ngiyayifaka manje Lelo isiko ngilo kithi babantu wesulu ikwenze njani na umuntu ngabantu lelo isiko ngilo kithi babantu uLuyanda M wemfundo buhle Ndlovu uwe lo hayi wanele lo ebebumbe umhlaba oke waphathwa ngokhokho luwile kuthe umaluwa lwahlakazeka kwabamnyama emehlweni omhlaba izingco zuzalo zike zahlakazeka ngokubanzi asangakwazi nokusihlanganisa angithi babethi basibonisa uma besinika inkululeko sifunzwa ukufa sibhekile sathi masivuma labe liqala liya ngojula ithi nalo mntu onsundu ubi nje namuhla libala nje
ungibone thina sidlule kakhulu okwabezizwe phela namuhla ulindabo sikhuluma ngokweqile sisibizele sifundiswa uma sisithethelela nemvelo ithi kayinakwazi ukuqhakaza iqhakazela abantu abangafuni ukusiqhatha ngosiko labo kuke kwakhala isikhalo somame bathi kunamadoda abaphendule izinyamazane esikhundleni sokubavikela nike kenza ngabo ingcebo esikhundleni sokubanika umcebo zulu kwemvukelo umuntu ngabantu lelo isiko mpilo kithi bantu wesulu I'm lonely Dlamini uthi ngiyoyi-downloada manje after le live. Abantu kanye noyi-downloada le ngoma. Abaqeqebuli kwenze njalo. uma sebethi ufana nofana ukhulume ngathi wazi Move glass. Uthi Maria Mangaliso uthi Nkosi yami production clean ngiyayi-downloada kuyimanje. Guys ake nisupport nje amaciko. Download nje nazi ingane zincane. Abona ngoba ngizongena ngayo kusasa guys ngo 5 minutes to 10 o'clock kusasa ngoba ngidlala le ngoma imnandi i-producer le ngoma ukhona ile ngoma yasekhona le ngoma i-producer le ngoma siproducele ubut Eric ukuphi ubut Eric la KZN kodwa ubut Eric following yasefolweni le ngoma nje le ngoma ethi umntombi don't lie ubut Eric usensepho nje lapha nje folweni hayi guys siyarobheka folweni hayi bengithi folweni iyafola hayi manje hayi laleli folweni yenza iqiniso elikhulu saba kakhulu Luyanda muhle umsebenzi wakhe yazani ngicela ukutshela la live South Africa ngumprofeti ke mina ya prophet ezinye izinto ngizisho zingakenzeki nami ngingazi kodwa futhi ukuthi zizokwenzeka kanjani kodwa ngenxa yokuthi ngisengizisho ebukhoneni bukaNkulunkulu 2 ngiyamethemba kakhulu uNkulunkulu akaze angenzele phansi angifuni nje ngelinye ilanga ngizwe labalaleli sebethi yawo awuthe kuzokwenzeka kuLuyanda akwenze uNkulunkulu uyangizwa ngethi la ukhona ngitshela uLuyanda uzophumelela uyazana and ngeke ngize ngethuke mntanami yabo mawusuphumelele ngiyosho ngithi yo ngesikhathi ulokhu wethuka ke yazi mina ngisazi ukuthi ngizothina umuntu mayesephumelela ngithi ngangitheni angitshelanga so nje guys siyabonga kakhulu nokusupporta siyamacika semasha asemancane ngihlale ngisho mina Luyanda ngithi kuncane kakhulu engingakuzuza enkondlweni mina personally ikakhulu ngakhuluma ngemali nento ethengwa ngayo mina enguzuza enkondlweni kungaphezulu kwemali yabona obadulana lezi inkondlo kade uyihala mntanami ziyongenza ngilala ubuthongo njengengane ngiphuphe abantu abadala basezulwini bekhuluma kahle ngibone kahle ingelosi lezi yona nkokhelo yami leyo but nani ngiyanithandazela ukuthi emkhakheni wezenkondlo lokhu ukuphila engathi mangilalela ngakuthola kuniphilise angikhuluma emoyeni kuphela kunondle njengoba sebeqalile bedownload ingoma zenu nje sengazi ukuthi bengaqhubeka njalo bedownload nani imisebenzi yenu nifake kuma smart stores iyona kuphela indlela abangakusupporta ngayo can you imagine enkondlweni zonke oyishilo ayikho esingayifaka kwamanje so ngicathi ezinye zezinto lezo kubalekela ukuthi siphinde sikhuluma ukuthi imisebenzi yethu siyifaka kanjani kuma smart stores ukwenzela ukuthi mase bethi ke Luyanda sesicela ukukusupporta sesizwile uhambeleni ungashongo siyithola uthi akulula smart stores ngiyakutshela ubungathi uphuma la mhlawumbe bese ngabe sesiwudownloadile u200 nje units of umsebenzi wakho so ezinye zezinto enginethemba lokuthi masiqhubeka kuzokwenzeka siyoyilungisa ngiyabonga kakhulu mama uNkulunkulu akubusise uhambe kahle ngiyabonga South Africa ngiyabonga
nilale kahle usekhulumela untombazane uLuyanda owakamlotho kwamaphumulo. Kwamaphumulo yibantswempu. Kwamaphumulo ukhona intaba yaseDubai. Awufani intobo nalabanye osisi. Engihlale ngibabone ematravel. Ngathi wayesho wena ke kodwa intaba lama ngibheka wena. Kukhona umnqobi lapha wakayazi. Usuka kwamaphumulo. Kukhona laphana ubaba uBhekumuzi Luthuli akasekho sengazi ukuthi umphefumulo wakhe ungalala ngokuthula. Kwamaphumulo kukhona uAli Mfwamgobe uqhamuka lapha kwamaphumulo. Kwamaphumulo kukhona uLuyanda M. Bafethu kwamaphumulo kukhona ubani umfowethu iNcukumane umjujelo naye sengathi umphefumulo wakhe ungalala ngokuthula. Kwamaphumulo khona bana ngibalele. Kwamaphumulo sine composition band ezokhipha ialbum EP kahle kahle ngomhla 27 June kunenkondlo yaLuyanda M. Leyo EP leyo iphethe imisebenzi yosonkondlo abangenzi ukucuka kufanayo sinenkondlo sine hip hop sine afro soul yebo kodwa amaciko asemvoti asemvoti igama le group yini the Big Five. The Big Five lalelana umaphumulo uyathuthuka nami ngisacela igenge yaseshowing thinte bo sikhiphe nathi Big Five yethu nithule nenzani lina ngasemakini guys khulumani nani ngakini esitenga nenza njani entwethe nenza njani hlanganisani nani khipheni Big Five ngenzela abantu bakope lokuhle uyanda ngoba nawe uthathe abantu bangakini wenza show ukuthi nidudana ngokuhle so the Big Five there's a band coming out ngomhla kabani ngomhla 27 June izobe isitholakala kuwona wonke ama-digital stores leyo EP. Nama tracks amangaki? Inama tracks awu-5 ngoba sisithi Big Five. Ama tracks awu-5 ama-artists awu-5. One each or there's a collab somewhere somehow? Sinayi collab Wenye. Okay. Sinayi collab lapho. Hayi ungiqedile maphumulo up maphumulo konje NM noma NUM? NM yes maphumulo NM kusazoba lapho ke kwamaphumulo guys nengoni experience kunengoni experience ezayo lapho kwamaphumulo ngiyobe ngikhona ngihamba phambili ngiyawusupporta namaphumulo ningangibukeli phansi ngiyobe ngikhona ngizosupporta umsebenzi ozophakamisa nje ubuhle bakwamaphumulo kodwa ke ubaba uXolani uMr Brown wakaMpungose uyena ke osempondweni nje umhlelo omkhulu walowo mcimbi uzoba khona maduze ngoni experience bonke abantu bakwamaphumulo abasegoli bobe bethutheleke ngeinkani belapha abaseThekwini amaciko akamaphumulo ayobe khona performa kulo mcimbi ubizwa ngengoni experience nathi sobe sikhona siwethula ukusuka nokuhlala kwawo siyabonga kakhulu Luyanda kumele umaphumulo nabo bonke abasemakhaya guys makhona izinto ezinhle enzenzayo endaweni enikuzona ngokwehlukahlukana ningakhohlwa nize ngakuthini Lawrence Ntuli uthi Richards Bay thina sishaya acapella awungithumelele phela acapella ngizwe educated black sister with the even though I say so myself she's my type I tell it clear pretty much like mom's beer and when the bees are profound sister bengeke ngiyera ngindiza mara